Angiphinde ngikwamukeleke nawe uma ukuthi usanda kusijoyina la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV, okuyi-channel la sifundisa khona ngezinto zesintu nangezinto ezithinta iy'mpilo zabantu. Namhlanje ngifuna ukuthi ngibe mude, kodwa ngesizathu sokuthi kukhona abantu abaningi abathe bayacela ukuthi ngimcacise okanye ngibacacisele ukuthi uma-ke kwenzekile wakhipha isisu, ukhumbule ukuthi ukukhipha isisu akuwona umshophi kodwa kuyinhloso. Uma usukwenzile lokho wenza njani? Angifuni ukuthi ngigeqe amagula ngoba lesihloko ngilobile ngaso ukuze ukwazi ukuthi uzifundele kabanzi. Kobaluleka ukuthi uthole incwadi ethi Amafa Ahlabahlosile. Kodwa mangingakha phezulu nje nakuba ngeke ngikho enzekeni. Uma ukhipha isisu, into yokuqala kumele ukuthi uyenze, kumele ukuthi wenze inhlambuluko phakathi kwekhaya. Mangithi phakathi kwekhaya, phakathi komuzi wakini la uzalwa khona. Uhlalise phansi abazali bakho abakuzalayo bese ubatshela ngesenzo wasenza. Ngenkathi uyenza le nhlambuluko le phakathi kwekhaya, ukhuluma nabazali bakho ugonyuluka, nasethongweni nakhona uxolo uzokwazi ukuthi ulithole. Ngoba usuke ukwenzile kusuke kungeve ukuthi ukwenze ngephutha, kodwa usuke unenhloso ngenkathi ukwenza. Kodwa wathi ukwenza wangaqonda ukuthi wena ngenkathi usikhipha lesisu usukhipha umphefumulo. Ngenkathi-ke manje ingane usuyikhiphile umphefumulo wayo usele ngaphakathi kuwena. Kobe sekubaluleka-ke manje ukuthi ngemuva kwenhlambuluko bese uzicelela uxolo kuyona ingane kanjalo nasethongweni ukuthi wena ukhiphe umphefumulo obungenacala. Ngemuva kwalokho usuyicelile into ethelele enganeni nasethongweni. Yilapho-ke manje la usuyoqala khona-ke manje uyenzela izinto. Uyenzela kanjani izinto? Isigaba sokuqala kumele ukuthi senziwe, kumele ukuthi uthole abantu abawomama ekuyibona abazokusiza ekuthenini le ngane le engaphakathi kuwena ubelethiswe kuqala ngaphambi kokuba ingane uyiqambe igama. Nakhona futhi ngeke uzukwazi ukuthi isisu uma usikhiphile iy'nyanga zise-5 bese uthi wena usuzobelethiswa. Kumele ukuthi uqale ulinde kuqala kuze kufike isikhathi sokuthi ingane sekufana ngabe iyabelethwa-ke manje. Emva kwalokho-ke bese kwenziwa njani? Iyobe ingane isibelethwa, sebekubelethisa labantu abawomama bese kufanele ukuthi futhi uphinde uthole imbuzi ozogeza ngayo ususithunze elimnyama elisuke selingibethe ngaleso sikhathi wenza lento kade uyenza. Ukhumbule futhi ukuthi noma kuthiwa ingane wayikhipha uyabona ukuthi manje isindala, angeke ukwazi ukuthi uqhamuke usuyenzela yonke imisebenzi usuthi wena uzofika uyenzela umsebenzi wokuyiqamba igama uphinde futhi uyenzela umsebenzi wembeleko. Cha, kumele ukuthi zonke izinto uzenze ngezigaba ngezigaba ngezigaba. Hhayi, angingageqi amagula ngoba angemuki, bengithi nje angikhe phezulu ngikuvezele ukuthi nencwadi yethu esihloko sithi Amafa Ahlabahlosile iyincwadi equkethe elikhulu, iyincwadi elapha wena muntu ompisholo. Ngoba nowesilisa nawe uyathinteka uma kuthiwa owesifazane ukhipha isisu, naye izinto ziyamshaya ngoba ingane ekhishiwe ibuye izoba ingane nolaka phezu kwenu. Uthole ukuthi wena wesifazane sekuzaba nzima nokuthi uthole umkhwenyana ozokuthatha akuphumelelise. Nawe wesilisa uthole ukuthi nakuwena kuzoba nzima kakhulu ukuthi uthole umuntu oyokwazi ukuthi ushade naye.